Matthew 20 verse 1 ngokukaMatewu 20, ngokuba umbuso wezulu ufana nomuntu ongumninindlu, owaphuma ekuseni ukuqasha izisebenzi ziye esivinini sakhe, esevumelene nezisebenzi ngodenariyu ngosuku wazithumela esivinini sakhe. Waphuma futhi ngehora lesithathu wabona abanye bemi esigcawini, bengenzi lutho. Nakuba wathi, "Yanini esivivaneni, ngiyakuninika okufaneleyo." Baya-ke waphuma futhi ngehora lesithupha nangelesishiyagalolunye wenze njalo. Esephuma ngehora le11 wafumana abanye bemi wathi kubo, "Nimeleni lapha usuku lonke ningenzi lutho na?" Bathi kuye, "Ngokuba akekho osaqashileyo." Wathi kubo, "Hambani nani niye esivinini, kepha selishonile." Umninisivini wathi enduneni yakhe, "Biza izisebenzi uzikhokhele imali yazo, uqale ngokuzigcina ugcine ngezokuqala." Uthe befika abehora le11 kwaba yilowo nalowo wamukela udenariyu. Sekuza abokuqala bathi bazakwamukela okukhulu, kepha nabo bamukela udenariyu ngabanye. Kepha sebemukele bakhonona ngomninindlu, bathi, "Laba abokugcina basebenze ihora linye nje, ubalinganise nathi esithwalile ubunzima nesifudumeze semini." Waphendula wathi komunye wabo, "Mngane, angikoni, kanti asivumelananga yini ngodenariyu na? Thatha okwakho uhambe, kepha ngiyathanda ukunika lo owokugcina njengawe. Angivunyelwe ukwenza engikuthandayo ngokokwami, kumbe iso lakho libi, ngokuba mina ngimuhle na?" Kanjalo abokugcina bayakuba ngabokuqala, nabokuqala bayakuba ngabokugcina. Esazakwenyukela eJerusalema, wathatha abafundi abayi12 wagudla nabo besendleleni wathi kubo, "Bhekani, sikhuphukela eJerusalema. INdodana yoMuntu izakukhushulelwa kwabaphristi abakhulu nababhali. Bazakuyinqumela ukuba ife, bayikhaphele kwabeZizwe ukuba iklolodelwe, ishaywe ibethelwe esiphambanweni. Kepha ngosuku lwesithathu izakuvuswa." Khona kwafika kuye unina wendodana kaZebedewu kanye namadodana akhe, wakhuleka wacela into kuye. Yena wathi kuye, "Ufunani na?" Wathi kuye, "Yisho ukuba lawa madodana ami amabili ahlale, enye ngakwesokunene sakho, enye ngakwesokhohlo sakho embusweni wakho." UJesu waphendula wathi, "Anikwazi enikucelayo. Ningasiphuza yini isitsha esingakusiphuza na?" Bathi kuye, "Singakwenza." Wathi kubo, "Yebo, nizakusiphuza isitsha sami, kepha ukuhlala ngakwesokunene sami nangakwesokhohlo akusikho okwami. Ukuphana ngakho kodwa kungokwalabo abakulungiselwe nguBaba." Bathi ukuzwa lokho abayi10 bazithukuthelela izelamani ezimbili. Kepha uJesu wababiza wathi, "Niyazi ukuthi ababusi bezizwe bazenza amakhosi phezu kwazo, nezikhulu zazo ziphethe amandla phezu kwazo. Akunjalo phakathi kwenu, kodwa yilowo nalowo ofuna ukuba mkhulu phakathi kwenu makabe yisikhonzi senu, nalowo ofuna ukuba ngowokuqala phakathi kwenu makabe yinceku yenu. Njengalokho iNdodana yoMuntu ingezelanga ukukhonzwa, kepha ukukhonza nokunikela ukuphila kwayo kube yisihlengo sabaningi." Sebephuma eJerikho isixuku esikhulu samlandela. Bheka, kwakuhlezi izimpumputhe ezimbili ngasendleleni. Kuthe zizwa ukuthi uJesu uyadlula, zamemeza zathi, "Nkosi, Ndodana kaDavide, sihawukele." Kepha isixuku sazikhuza ukuba zithule, kodwa kwayikhona zimemeza kakhulu zithi, "Nkosi, Ndodana kaDavide, sihawukele." UJesu wama, wazibiza wathi, "Nifuna ukuba nginenzeleni na?" Zathi kuye, "Nkosi, ukuba amehlo ethu avuleke." UJesu waba nesihe, waphatha amehlo azo, zasezibona masinyane, zamlandela.